Ngizokhuluma ngesihloko esiseduze kakhulu nami. Mina ngelapha iziguli eziningi ezinesifo esibizwa ngokuthi i-interstitial lung disease noma i-ILD, lena inkinga yamaphaphu engavamile. Njengoba besicabanga ukuthi yayivela kancane, kungaba yini imbangela yesifo se-interstitial lung? Kungani sikhuluma ngesifo se-interstitial lung? Manje, isifo samaphaphu e-interstitial sisehlukanisa sibe kabili, ingabe i-idiopathic pulmonary fibrosis. Ngakho idiopathic kudokotela isho ukuthi angazi ukuthi yini ebangela lokho. Ngakho-ke i-idiopathic pulmonary fibrosis isho ukuthi isibazi emaphashini, futhi awazi ukuthi kubangelwa yini noma akuyona i-idiopathic. Ngakho-ke uma kuyi-idiopathic pulmonary fibrosis, ngokuyisisekelo, kubonakala kubantu asebekhulile, amaphaphu anciphile, awonakele. Uma ubuskena, kungabukeki njenge-idiopathic fibrosis. Khona-ke udokotela udinga ukwenza uphenyo olunzulu ukuze abone ukuthi kungaba yini imbangela. Noma kungaba yinoma yini kusukela ekubhemeleni, kungaba nokuba nezilwane ezifuywayo ekhaya, kungaba nokuba nezinyoni ekhaya. Eqinisweni, uyazi emadolobheni amaningi kamasipala wethu kunenqwaba yamajuba nezinyoni. Ngezinye izikhathi, ngisho nezifo zesikhumba nezicubu zemisipha zingabangela isifo samaphaphu e-interstitial. Inhloso yale nkulumo ukuthi i-ILD yinto okumele ithathwe kusenesikhathi, ihlonzwe kusenesikhathi. Idinga ukuhlolwa okuningiliziwe nokucophelela futhi. Manje sinemithi eminingi yokwelapha etholakalayo futhi sinenketho yokuba nethimba lemikhakha eminingi ngaphansi kophahla olulodwa esibhedlela sase-Apollo futhi singenza umehluko omkhulu ngempela ezimpilweni zalezi ziguli